Bafowethu, ngethemba niyaphila kuzona zonke izinkalo. Nginephasela la libuya e-Italy. Nali lifakwe kwi-courier, lifika la kumina nje njengamanje. Ilethwa uGe umfo kaNgcobo. Uthi mfowethu, konke okuhle osenzela khona, ngithi angibonge nganali iphasela. Zindaba ze-album yakho mfowethu isezingeni eliphezulu, silalele yona mfowethu, inyanga yakho le yokuzalwa. Ngibonga ukusebenzisana nawe kusukela kombuso wamaciko, kuzona zonke iy'ndawo la esebenzisana khona. Ngicela kulokhu isimuzi ukukulethela nanti iphasela. Angazi ke nami khonani la, ithi ngi-check-e ke nami ukuthi khonani. Ngizolivula kabanyana-ke la ngoba umesa awukho. Sondeze mfana uma sengivula la. Ubona abantu. Oh, vele kusondela. Okay. Nani? Hayibo. Li-blue umbala. Ha. Iskipa lesi se Dolce Gabbana. Awuthi ngibuka i-price. Amadola ke la. Ngokwala eNingizimu Afrika iskipa sika 11,000. Ngokwala eNingizimu Afrika so 11,000, eh? Amadola thini? Yeah, sila ko 11 to 12. Yeah. Ngiyabonga kakhulu Mapholoba, ngiyabonga kwethu. Kuyaqala ke lokhu. Akaze kwenzeke. Kunenyaka insizwa yangapha eManzobeni ethe, mfana kithi, into eyenze kulo December ugile imanga, ngicela uze ekhaya, uze nenqola, uzolanda inkomo ezo 6 for ukuthi nje lento yenzile ukuthi ushayele album enjenganale inhle kakhulu. Ngizoshutha ke, sengiyakhona, sengilanda inkomo zami eziwu6, sengiyifaka esibayeni sikababa ekhaya. Ngiphiwa nje ngokomculo wami bakwethu. Ngiyabonga, nazi izipho ziyangena. Isikibha seDolce Gabbana esibiza 11,000 sisuka kuGe umfo kaNgcobo. Kunjalo ke bakithi, akukho kunye, umculo nje, ukumemeza nje. Uzungalibali lapho vela khona, uzungalibali lapho. Omunye uye waduma wajika wakhohlwa vela, omunye uye waduma wajika wakhohlwa vela. Awusithi simnandi baba. Kunjalo nje bafowethu, ngiyabonga kakhulu.